Engabe owaJehova, and lowo Jehova wake wakuhlenga. Lithi iBhayibheli ishono kanjena ke. UJehova muhle, umusa wakhe umiyo phakade. Lizothi mabasho njalo abahlengiweyo bakaJehova. Usekhuluma ngawe. Uthi shono njalo, uJehova muhle, umusa wakhe umiyo phakade. And funny enough, because this was invoking God to continue showing his mercy, uIsrael caught it because behlala hlalasho kuye ukuthi kukuthi nje on an instant kubuyiswe the ark of the covenant, uzobozwa sebephakamisa izandla bethi uJehova muhle, umusa wakho umiyo phakade. Noma seqediwe to rebuild the temple of the Lord, bazwakala sebeshutha in voices, uJehova muhle, umusa wakho umiyo phakade. Make sure you are not part of the population ezohlala igrilla uNkulunkulu ngokuthi God do this, God do this, but the praise does not go back to him when he has done it. How about whilst you are in your waiting season, you go ahead to lift up your hands, oh Jehova muhle, umusa wakho umiyo phakade. Lithi iBhayibheli, when the praises go up, the mercies come down. This is the literal verse that explains that to you. Imagine you taking the praises up, umusa wakhe then descends. Lithi iBhayibheli uJehova muhle, umusa wakhe umiyo phakade, babasho njalo abahlengiweyo bakaJehova. Mina nawe sihlengiwe. Lithi iBhayibheli abahlengile esandleni sesitha. You and I know how we've been snatched. You and I know ukuthi isitha was gnashing their teeth and ready to devour us. But we thank God ukuthi nana sihlengiwe esandleni sesitha, wasiyophula. He seized us right on time. And so isho, whilst I'm sitting on the other end, I'm saying it because I've seen umusa wakhe, umusa wakhe umiyo phakade. And so it's our responsibility to say so. Kushuthi akakazowenzeka until we say it. And izinto esiyikhulumayo will see them manifest. And so you will experience the mercy of God like never before, simply because we are saying it. And so say it. uJehova muhle. Oh, musa wakhe umiyo phakade. Oh, I'm going to say it until I see it. In Jesus' name. Amen.